Awe ma. AJ. Indaba sebuhlungu kanje sisami. Futhi no AJ akekho lana ukuze anginakekele. Awe ma. Usoqedile cha nihambe ngesikhathi esifanele ngabe nibhakishe konke kodwa kahle hayibo ngithi ngabe nithathe konke nenidinga ukulungileke hlalani phansi nidle kumele ukuthi ufike lapha ngichaza ukuthi kumele ufike lapha uAbraham engakafiki Gawuzani ke yebo gogo Faraj ngabe usithathile isikhoma semakeup ebengikutshela ngaso Yebo sithando sami Gogo ngitshele uRupa noPramod ngemithi yakho Ngicela uyithathe ngesikhathi. Ungakhathazeki ngami weDurga hamba wena nje uyozijabulisa. Yebo gogo, sizojabula kakhulu. Angithi Lux? Yebo. Yebo. Hayibo khona engamboni lapha. Ulila ngaba akakafiki. Kwenzakaleni? Akakaza afike ngesikhathi. Namhlanje ke futhi. Akanandaba nesikhathi ingakho AJ ehlala emthukuthelela nje. Awume kancane. Ngisho AJ akekho ukuthi amvuse. Sothini mawukuthi akavuki. Ayibo, angalala kanjani kodwa isikhathi eside kanje? Izoba khona yini inkinga vele? Angicabangi kanjalo. Kodwa ke akuthi ngihambe ngiyombheka. Kungani kumele unyuke idebhisi? Ngizohamba ngiyabheka mina. Ngizoza Lux ngiyabuya. Ubuye ngokusheshsha. Lalelani ngabe wonke umuntu uselungile ngithi angizosho nje ukuthi imoto izofika sezothatha ikhwama kuphela. Yebo. Pakisha. Lethi ikhwama. Pakisha ikhwama lapha. Lila kwenzakaleni ubuso bakho buka umhlophe kungani ungayezansi Angazi yazi angizizwa nje kahle Sekwenzekeni kuwe ngokusheshsha nje Ngisho ukuthi angazi yazi isisame sivele sebuhlungu esikhaleni Buka ungakhathazeki wena uzokhuluma noAJ masisemkhumbini kunodokotela lapha Wena nje sheshisa ulungise awe mahle Isikhwama sikalila sikuphi? Ezansi usibeke ezansi isikhwama Yebo sezansi Uthi ikhwama zikhona khona lapha kulesi esikemotweni injani Awuthi ngiyibonela kulungile Yebo Kungani ubuye phezulu Ngiyothola isikhwama sikalila Ziphi ikhwama Isikhwama yebo uLux mungitshelile ukuthi isikhwama sakhe silapha ezansi ingakho ngithi angiyosibheka awuthi ngiphume njengamanje Uyazi ngicabanga ukuthi ulila uzoyezansi noma ngabe isikhwama sakhe sisezansi Kungani angekeze Kwenzakaleni bukani nonke nizothatha lo hambo lolu akekho umuntu ozohamba ngaphandle kwakhe Kodwa gogo akakalunga kwamanje Yini ngicabanga ukuthi solibala ngenxa yakhe nje Ngiyathemba lizokhanselwa lolu hambo ngenxa yakhe Cha ungayisho lento Duka Kumele sikwazi ukuchitha isikhathi nomndeni wethu angithi Sombi insuku eziningi nami uzothola ithuba lokuchitha isikhathi noSaraswati Asenze into eyodwa sikhohlwa uyena sambi Hayibo Viraj Ngiyaxolisa gogo kodwa Viraj Ngesikwazi ukwenza lokho uAJ uzosithukuthelela kakhulu uma simshiya Ibani kancane asikho isidingo sokuthi siyikhulume lento mina ngizohamba ngiyobheka ukuthi kwenzakaleni Lila kwenzakaleni mntana ngabe sibhlungwini isisu Gogo isisame
ngisaba ukuthi lizomosha uhambo lwabanye luzolihoxisa. Kungani usho lokho sithandwa sami ayikho into ezokwenzeka nonke nizohamba nemkhunjini. Ngizovele ngenze njena. Ngizohamba ngenzansi ngibatshela ukuthi ngcono bavele bahambe. Mina ngizohlala lana ukuze bangashiwa isikhathi. Ungakhulumisa okwesilima nawe uzohamba. Buka la. Phela kumele ukuthi utshele uAbraham ukuthi inhliziyo yakho izizwa kanjani angithi? Uphathe nalezi azithoma ngithi wenze wonke amalungiselelo kumele ukuthi uhambe. Yebo gogo kodwa Cha ungakusho lokho. Linda la ngiyabuya nginikeza umsusu. Oyi. gogo awu. Ngiyabuya. Kaka, sohamba thina siyomnika. Cha sikho isidingo ngizomnikeza mina. Gogo, ngicela umniki. Angicabangi ukuthi khona ukuba bazokwenza. Kulungile kunandaba. Uma kukuthi awusethembi angeke sihambe. Lakshmi. Gogo, sikusho konke lokho ngoba singafuni uphathwe ikhanda. Ngizomnika. Nika mina. Nginikeza mina. Ngizoyihambisa. Yashisa. Yebo. Amabomu. Ukwenza ngamabomu lokho ngithi. Wonke umuntu ukhathazekile kulendlu ngawe. Kodwa wena unendaba nakho konke lokho. Ukwenzelani lokho leli? Wedurga bo. Ngakwenzelani lokhu ngamabomu? Ngiyafuna ngempela nje ukuhamba nani kodwa angizizwa kahle ngempela. Uqinisile. Wena vele uhlala uright sonke isikhathi. Angithi ngikunikeza impendulo eqondile. Pho manje indaba udinwa. Eqondile. Wena ke Lila uvukhuluma kahle phambi kwa wonke umuntu. Kodwa akekho waziyo ukuthi kwenzakalani ekhanda lakho. Awubuke nje. Kungani konke lokwenzeka kuwena kuphela? Uqinisile. Nami ngibuye ngibe nemibuzo nje. Ukuthi indaba lento yenzeka emva komshado. Kwenziwa yini ngempela? Kusho ukuthini? Usho ukuthini ukuthi thina senza konke lokho? Wedurga. Angifuni ukusho lutho yazi. Kodwa mhlawumbe uyasazi lesisho sithi isela licabanga ukuthi lihlakaniphile. Kodwa ngisho ngolutho mina. Ngisho kunjalo indaba namanje usacela ukungabaza. Lila. Yeke ukuzenihlakaniphi. Akuyona indlela yokukhuluma nami le. Ima lalela. Imake. Awusuke bandla izwake indlela ofuna ikizwa ngayo. Ehlehlela. Ima. Thatha lokho. Yini manje le? Ngokunikile. Uma usuzizwa usungcono. Ungehlo zezansi. Bamba lana. Bamba lana. Idrama engaka. Drama queen. Gogo. Le pen drive le izongisiza ukuthi ngitshele uAJ konke okusenhlizweni yami ngizibike futhi kuyena. Ayikho kulesi sikhwama. Kufanele ukuthi ubeyifakele isikhwameni.
Hawe ma. Uphuzile wonke umuthi? Ngizoyiphuza. Wena hamba nje. Phuza. Gogo. Ngeke ngikwazi mina ukuhamba. Abangishiye bahambe. Hayibo, kungenzeka kanjani? Waza sambi. Ima. Angithi nginitshelile. U-AJ uzodinwa uma singahambi naye. Kodwa Duka angeke size simshiye. Uthe akazizwa kahle wathi thina sihambeni ke. Futhi ke uma ngabe sifika ngemuva kwesikhathi umkhumbuzo sishiya. U-AJ ngeke azayithandeke leyo. Duka, Lakshmi, nawe Saraswati, empeleni niqinisile yazi. Kodwa ke vele isimo sa-AJ somqondo somana simosheke. Niyazi ukuthi u-AJ uma ngabe ufuna ukuhamba nomndeni, uma nafuna ukuhamba nomndeni wonke. Akusona isizathu leso. Buka. Gogo, uVirat uqinisile. Lalela. Sikwenza lokhu ngenhliziyo enezifundululo. Kodwa ke kungangcono mhlasimpe mengase ulila athi ukuqhela kancane. Kanti futhi uma ngabe kuhoxiswa lolu hambo sonke ngesiphatheke kahle. Ngakho ke siyahamba. Lila. Awusitshele mntanami senze njani? Ngoba mina ngiyafuna ukuthi uhambe uye umkhunjini. Nami ngiyafuna ukuhamba gogo. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.